Ngibingelele, igama lami nguSiphiwe Ngantombela. Bengicela nje uma uqala ukungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze ke uzothola nje, bafethu, okuningi esikwenza ke kulona leli channel. Bafethu, asiphinde sinikhumbuze, usubscribe akumoshi idatha, kodwa nje usuyibeke emathubeni ukuthi ube umuntu wokuqala ozobona umbukiso esisuke ke siwufaka mhlambe ngaleso sikhathi leso. So bafethu, ungakhohlwa ke ukulike, ukucomment, ukushare. Ucomment bafethu uyasiza thina, njengoba ke usibona nje sibancane uma sisebenza udaba, siyakwazi ukuthi sibheke lapha kuma comment ukuthi bafowethu, mhlambe udaba mhlambe masingakwazanga ukuthi siqede, noma mhlambe masiqedile, kodwa mhlambe masibhekana nolunye udaba mhlambe oluzocishe lifane nalolo, mhlambe iziphi izinto mhlambe singayigwema noma singakwazi siqaphele ukuze sikwazi ukuthi udaba mhlambe libe impumelelo ngaleyo ndlela wena osukuthanda ngayo, bafethu. So njengamanje ngithi nje ungakhohlwa fethu, download i-app yakho EasyBet, sebenzisa i-promo code ethi ke ZOSO, ZOSO. Mayibeka nje bafethu amathubeni a-right kabi laphana ukuthi uhlomule imali, ubheje, ubhejele ibhola, ubhejele amagame laphana, uyihlephulele imali ya. So bafethu, njengamanje kunodaba lapha esifisa ukuthi ke sililungise, sifisa ukuthi sili-attende, njengokubona nje lapha eceleni kwami ngineqhawe lami la elizokwazi lizosilandisa ukuthi kwenzakalani ngempela. So qhawe lesizwe, asikubingelele bhuti omdala, kuhamba kanjani? Hey, kuyaphileka mfowethu, yize nje umoya ungaphili. Yebo. Qhawe lami, mina mfowethu ngiyalwazi udaba lakho, kodwa njengamanje ngicela ukuthi mhlawumbe uchazele umbukeli ukuthi udaba lakho luthini, kanjani, ubani wakwabani, udaba wawuphi nendawo. Mfowethu, igama nguBongani. Qhawe lesizwe. Isibongo ngwakaMkhize. Baba. Ngokudabuka ngilapha mfowethu kwaMashu. Oh yeah. Manje qhawe lami, into engilethela inzima kakhulu ngoba senginesikhathi ngikubhalela ngingakutholi. Ngikufune, ngakufuna, ngakufuna. Sixolise, qhawe, sixolise. Kusho ukuthi mhlawumbe umuntu osiza abantu abaningi abaxakekile ngiye ngibona. Xolise qhawe lakithi, kunjalo bhuti omdala. Hey, Ya, udaba lumi kanjani qhawe lami udaba? Mfowethu, sashoma kungumfana omncane wakithi. Manje mfowethu, lo mfana omncane wakithi usehlale entabeni zakwa Clermont. Lapha ekhaya nje usaphenduka umdlwembe. Into engaphenduli, into ongayazi, into engekuyichaza. Into ekwazi ukubeka mina isandla izingwazi. Hayibo. Into eseyashaya ngisho ubaba mfowethu osizalayo. Hayibo. Nomama akasekho. Lo muntu kufa ngabe ngithembele kuye ukuthi uhleli nobaba mengisematohweni. Kodwa lo muntu yena osenza kanje. Wavele wadunyelwa ugogo omdala, isalukwazi mfowethu, lwa muntu ungaphezulu ngisho kwanami. Oh yeah. Wavele wahamba ohlala naye mfowethu. Oh yeah. Sathi sithi siyazama, sizama izaba sokuthi ke sihambe siyomlanda mfowethu. Hey, safike saba nenkinga. Asishawanga kanje. Nishawa. Yena uvela uqobo uvela aphume nomuntu wakhe, angazi noma usewubaba wekhaya lapha noma useyini noma usenjani, uvela avuka umbhejazana, ngimaze namandla kangaka. Yemfethu, ngikhuluma nje nanka amanxeba la. Ngagwazwa uye la. Hayibo. Ingane mfowethu Mana mangaka amanxeba la? Mathathu mfowethu, ngivika u7 lo. U7 lo, hayi nokuthi yini. Manje u7. Ugwaza kuphi? Gwaza kuphi? Ungigwaza khona le. Oh, Sizama emzini ka emzini lesasithi siyomlanda khona. Hayibo. Okudlula lokho ke, ngihambe ngiye etohweni. Hayibo. Mangibuyele etohweni, ngiyafonelwa ekhaya. Usefikile ekhaya, uthi uzosigcwalisela. Hayibo. Usefika ubulala ikhehla ngenduku. Hayibo. Njengoba ngisho nje mfowethu ukuthi sekukudala ngizama Washaya ba ikhehla, liuba ikhehla ubaba wakhe noma? Uyise mfowethu. Hayibo. Uphuma kuye. Hayibo. Manje indlela avela abe namandla ngayo, angazi noma bamfida nama drugs lapha noma unjani. Hey, ungakubona ukukho. Mana lo mfana nishiyana ngeminyaka emngakanani naye? Unangaki yena mhlawumbe umbheka? Ah, umfana omncane lo kuno 27 28. Hayibo. Hey mfethu. Ngiyakukweletisa nje impela la ku 9 years ya. Mengicabanga. Ngingaphosi. Manje ekhaya waphuma kanjani ekhaya? Asizwe isizathu sokuphuma kwakhe ekhaya. Ukuphuma kwakhe ngathi wahamba nabangani bemdansweni. Bahamba bayodansa, kuyaba bayabuya akasekho yena. Ngibuze ke mina kubangani bakho ukuthi hawu, kwenzakalani? Nahamba nomuntu wangabuya. Kuthiwa hayi, uyivukele ngomuntu usegrand. Kuyabuya buya emveni kweviki uza la ekhaya. Usehamba nomunye usisi, bahamba ngemoto. Uthi uzoqoqa ngokwakhe. Hayi bo. Angazi ukuthi yini yakhe, ngoba ube umuntu ongasebenzi, yonke into ayigqokayo izanyelwa yimina ngoba ngizama amadogo. Mangithi ngiyakhuza khona lapha, usasho isibhakela. Ngabe ngithi Mana kanti waniqala kanti ekhaya kanti. Ekhaya phakathi. Ekhaya phakathi. Hayi cha, unedimoni. Mina sengenziwa ubuhlungu nje nanokuthi ngize ngithathe ubaba ngithi mhlawumbe uzohlonipha siye khona. Nako ke ngifika ngiyagwazwa ke manje. Angiyazi into nje mina mfowethu. Mana nizalo umama oyedwa naye. Umama munye mfowethu. Ubaba munye. Ubaba munye. Mina akuthanda ukufana kakhulu nomama, yena ngathi uthanda ukufuza ubaba. So manje abangani bakhe, mawukhuluma naye wena, bathini abangani bakhe? Ah, bathi udlisiwe lo. Akekho umuntu ongahlala nesigogwane esingaka, hayi imncane kangaka. Ah, udlisiwe. Futhi nami sengiyabona ke, sengiyakukholelwa lokho. Ngoba ngisho ukuthi uyamfona, uvela athi ufunani kumina wena. Ngithi ngahamba lapho kini. Ngeke. Usethi yini? Eh. Phela kusho ukuthi yena senelinye kubo, uhlala kahle nalesigogwane sakhe, angazi ukuthi kwenzakalani kuyena. Oh, akasebenzi vele, ubengasebenzi ngisho. Uhleli nje total nje nalo mama, angazi lo mama mhlawumbe uyena osebenzayo omondlayo, angazi kwenzakalani. Ukuthi umuntu emdala angavela athathe ingane ayidlisa imithi azoyifuya le egcekeni la kwakhe ibinekubo. La kumfowethu sinabela sase sibona ukuthi mhlambe kumele mhlambe ukuthi size kubaba sike sisoze ukuthi mhlambe yena mhlambe uthini ngalesinqumo, ngoba baningi kakhulu abantu esesibasizile, ngoba sishuthela umabonakude njengoba usibona nje. Indaba ende ndodana. And ebuhlungu. Kwazise mina sengimdala, ngibona nawe. Baba. Njoba nje undodana enilandelwa, mhlambe ngiyacabanga ukuthi unixoxele udaba lonke. Baba, yebo. Hayi. Nginomfana la. Yebo baba. Umfowabo omncane. Yebo. Hayi, umfana osewavele wavuka indlobane, yisilwane uqobo lwaso, yazi ngiyamesaba. Ngiyamesaba. Wawabona uvele ushawe ingane umdala kanje. Ubona nje fana la umhlathi wawutshekile. Lo mfana uyinswela boyo uqobo lwayo. Uthandana nomama osekhulile nje kunaye. Baba. Akazi noma wathathwa ubuhle, ngoba cha, yena ngathi umuhlanyana impela. Hayi manje, hayi umfana uyasangana ngalendlela ukuthi sathi sifikile khona wangafuna ukuzwa lutho, wangikhwela ngesibhakela, wangilimaza, ngabuya esibhedlela mfana. Ngasinda ngokulambisa. Nakuba kube wayengekho yena undodana. Mhlambe ngabe ngafa naye, wasinda, sasinda nje ngokulambisa. Ngenxa yesimo ayisona lo mfana. Ngiyethemba mhlawumbe uzongisiza wena, ngoba nje ngizwe kuthiwa uhamba nezinsizwa eziyigoma goma. Mhlambe ngoba angazi noma ngizothi ngiyamdinga ekhaya noma ngiyamdinga, ngiyamsaba nje. Angifisi ukuthi abuye azohlala kumina ngaphandle mangabe kwenziwa cozwe mphini mumbe, mhlambe baphalaziswe noma kwenzekeni. Ngo hayi cha, ngiyamsaba. Ngiyamsaba ngendlela anolaka ngayo, angazi le ntombazane yamenzani noma mhlambe badle idakamizwa, ngoba nayo yayikhombisa nje ukuba nolaka olwesimanga. Nizame ukuthi ningikhulumela naye, ngazi ukuthi ngeke azehlule lezi goma zakho uhamba nazo. Baba. Ngiyacela ba mfana wami, ngiyacela. Hayi ncese baba, ncese, ncese, ncese baba, ncese. Ncese baba. Ncese baba. Yabona ke madoda, njengoba ngichaza. Eish. Yonke indaba la ekhaya bafethu. Ncese baba, ncese. Eish. Hayi baba, mhlawumbe ngicabanga ukuthi umuntu ake mhlawumbe azame. Baba, ngicela ukuthi baba asemshiye ubaba, ngoba mhlawumbe njengoba ekhala nje ngezifo. Ngiyacabanga ukuthi ya phila laphana kube enye into. Ya, ngicabanga ukuthi ubaba simshiye ubaba. Simshiye ubaba. Sihambe thina sibone ukuthi mhlawumbe ikuphi okungenzeka, yabo. Eish. Cabanga ukuyombheka ke futhi. Cabanga ukombheka baba wami. Khona le insizwa. Ngiyacabanga mhlawumbe sokushiya baba wami ngoba ngesimo sokuthi mhlawumbe asifisi ukuthi mhlawumbe uhlubuke umoya. Saba nje ukuliphatha lapha. Yeah. Ngendlela lomfana ayenza ngayo kimi. Angazi uma sekuphinde kwenzeke. Shuthi sengingafile ngifele khona lapha. Ngithanda ukufaka indodana, uyazama lo mfana, ngithanda ukumfaka endlebeni. Hayi ndoda, angizile ngokulwa, yazi ukuthi wangilimaza, angizile ngokulwa. Azile ngokulwa. Lento asiyixoxe, wena ngokulwa, azile ngokulwa, azile ngokulwa. Lale uqanga mdala kunawe phela. Uqanga mdala kunawe phela wena, ngokuloku ungijwayela kabi wena. Yes. Mana. Ngaloku ungijwayela. Umoya. Uzongijwayela phela manje. Uqala wangigwaza. Ungazongijwayela wena mfana. Uqala wangigwaza wena. Yes. Mana. Weza lana. Mana. Hawu. Eh, uhlangana pho wena ikilana uhlala nengane encane. Ha. Ngihlalela kamnandi nendoda. Hawu. Eh, yazi. Siyabona nje. Mfethu, le ntwana iyajwayela, le ntwana le yangigwaza le ntwana. Mana, Manje ngizela angithi ngizela kahle, abona ukuthi yenza njani. Nikhuluma amasimba le ntwana. Yes phela akwehlisa umoya manje. Hayi bo. Awuyini manje? Woza. Hayibo. Awu phela umjitha lona. Woza. Vula la. Vula, woza, woza. Woza, woza. Yes, vula umphini. Vula, woza. Vula. Vula la wena. Woza, vula. Woza. Nase esinye isandla. Nase esinye isandla. Woza la. Ngengene le nto yakho la kumina. Woza sana, woza, woza. Woza la, wena. Wena, woza la. Woza la. Woza la sikhuluma. Qawasha ubaba wena. Washivula la. Avula phela, uvuna ngizomphinda wena. Angithi uyagwaza wena. Angithi wena ugwazini wena. Vula. Ugwazini. Uzogwaza, vula. Musu ukukhonkotha, vula. Musu ukukhonkotha, vula. Unekwakho. Wakwasebenza pho. Wakwasebenza pho. Ukahle kancane nawe wena. Hey, wakwasebenza pho. Uzupulutho. Okhuluma ngayo. Awukhuluma nami man to man. Uzazi ukuthi uzokhuluma nami. Khuluma nami man to man. Ayikho le nto. Alright bafethu. Nobathathu ngifuna Bafethu. Hayi. Alright qhawulami, alright. Hawu, nizobona kodwa wena. Sekwen. Nyawo linampumulo mfana wami. Bambe lingashoni. Sitamandeni. Shayisa ha. Uyayibonela ke nawe mfethu ukuthi lo muntu kanjani mfethu, hey. Yeah, but Ayikho into ongathi uyayichaza mfethu, nangu umuntu mfethu uzibonele wena, nange sephuma nanomunye umbethe, kusho ukuthi uyangitshela futhi ukuthi ufuna ukungiphinda. Mina ibheke into enengqondo lento le mfethu. Ayinangqondo le shandisi mfethu. Xoliseke nakwena mfethu, bese ngiphakamelwe umoya. Umuntu uma ekutshela ukuthi uzokuphinda mfethu, nengindoda nami mfethu, yabo leyo nto. Hayi, khululeko. Indoda nami mfethu, yabona So, futhi bafethu, ngishaya ubaba. Ey mfethu, ey. Ya, njengamanje bafethu, cabanga ukuthi bafethu into elula kakhulu le. Ngoba kuyaqashiswa la. Mhlambe kungenziwa uhlelo, ngesihambe la bafethu. Ngiboni lapho ukhona umuntu ongathiwa kuphela noma mhlawumbe 2 hours. Mhlawumbe kuphuma umuntu angene umuntu, yabo. So ukutha nje lapho esizokutha khona sibone ukuthi mhlawumbe kwenzakalani, yabo. Into right kakhulu la ngoba kuyaqashwa. Umqasho le, yabo. Mhlambe So, into right kakhulu. Nalo mbese wakhe ke bese phuma. Nange. Nangu umuntu la. Hey. Ihamba kanjani? Mana. Se. Mana. Lale. Wenzani? Mana. Manini bafethu, manini bafethu. Mabuzwa lokuhlaleleni. Akwahle wena, ulawuleka. Lokho ehlezi nogogo. Sam. Fake la. Fake lapha emotweni yakho. Bengeke ngisho. Shut up wena sikebereshe wena. Shut up wena. Hey. Hlala nengane encane.